Let us help you now. Let us help you. Power. Let it shake now. Let it shake right now. Let it shake. It's shaking. It's shaking. Shaking now. That is it. A snake serpent. She will be delivered by your God. Don't cry. I'm a prophet of God. I'm a prophet. It's a snake. It's a serpent with hair. Let it glide. Let it now. Let it now. The spirit of devil. The devil is a liar. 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 Moya Satan. Spirit of devil. Uyasha. Uyasha. Namhlanje ufika kumprofeti wase-Afrika uyaphilisa ufuna bebuphophubekele What you want? wenza lawo lenyoka wenzani What is your mission? wenza kulangani What is your mission within the child here? wenzani What is your... Khuluma. Please speak now. khuluma Speak. wenzani What is your assignment? kuthiwa yenzani kulengane What is your mission? What is your assignment? kuthiwa wenzeni What is in instruction? khuluma Speak now. usawenzani la What is your mission? mama usuka naye kuphi Where to come from, lady? Sabasenkandla. enkandla ulethe yena Enkandla, you brought a child. akasafundi kahle Not learning properly. Maye sesikoleni unokuvele baswele bahayize kwesinye isikhathi mhlawumbe aquleke mhlawumbe boma-3 yes hours. okay buyisa intambo yami lapha Strip some prophet. buyisa intambo yami ngiqede Strip of the ngayo prophet. Let me accomplish. Let me accomplish the mission. ayifuna ukukhuluma Don't ngizayikhipha want to talk. kabuhlungu I will cast it out in a painful way. ngeke uyenze lento You ungayithonyiwe cannot perform this No, if you are not sent, even if you like. omunye sanda nezwe Sanda Nezwe, he wahambile went. walanda ingubo wathi He naye collected ufuna the ukwenza garment. lento He also Qiphi wanted kuphi? to perform it. Into iphiwe He failed. edlozini Something is given naNkulunkulu to you wami from ancestors and your Lord. ngeke usithathe Creator. isipho You somuntu cannot grab ungaba someone's gift. nomona Don't be jealous. ubona omunye ehamba You see someone ngemoto riding a uphiwe vehicle. uNkulunkulu wakhe Gifted from nedlozi the lakhe realm and ancestors. mfaka nayo intambo Put on isosha the manje baba put thatha on the nqabiye lapha band, mother. ngifuna Hold umthathe it. I want to esephilile grab her. She will be delivered. wathi ngisize baba So help me, Father. ngisize baba Help me, Father. nawe ngithi lapho qhamuka khona ekhaya Come from home. ngibulala amanzi amnyama namhlanje Water of ngibulala ubuthakathi namhlanje This witchcraft. lethe thatha imali kuwena Stealing the money from you. ngiyayikhipha Cash namhlanje it out today. iyasha Spend it. nathi intambo ingene Well, strip. nayo intambo ingene iyasha Spend. ayisho lento Let it bend. ayisho Let lento it bend. ithi kancane mvule mothi Up. mothi iyasha Let it sleep. iyasha yishade Bend. yishade Can't bend. yishade You must bend. natsok iyasha Bending. iyasha Bending. iyasha Bending. pumat get out pumat Get out. pumat Get out. pumat Get out. pumat Get out. niyasha nathi phum nayiphuma enyaweni iyaphum iyaphum From the iyaphum feet, going iyaphum out, going out, iyaphum from the feet, iyaphum going out, from the iyaphum feet. iyasha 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 nathi phum Going nathi out, phum going out. nathi phum Departing. nathi phum Going out. iyaphum Departing. miyekele namhlanje Leave lomntwana her alone. Leave the child Nginiphindisela. alone. I send you back. Nginiphindisela. I send you back. Nginiphindisela. I send you back. Nginiphindisela. Send you back. mama awusinawo I can see. awusingi ngibona inyanga Yabona. I see a traditional healer. ngibona inyanga A traditional healer. mama yini ikhombe What is it called? Indawo yangasekhaya. thank you Ngiyabona. ngaprofetha na ngaprofetha na uma ngibeka isandla ngibona kubhalwa khombe It is written, you come. after that Emva kwalokho. mama uma ngisuka njengamanje ngiyathathwa njengamanje Being grabbed now and angisekho njengamanje available. mama ngibona isibhedlela sikhona isibhedlela Is there any hospital there? Khombe yam. thank you Ngiyabona.
after ngibona imiss I can see Oh, yawusinawo. ngiyabona angishona ngasanyangeni egamani where the native doctor is. ngihamba ngiye enyangeni I'm manje going to angeke pray. ngibize You shall igama layo not mention the name. ngoba ngisazoya Because enkandla I'm about to go Hey! to Kandla. ngikhipha igama lengane I can't take the name out. ngiyalikhipha kule The nyanga name of the child. Out of Ngithumela the inkemba. man, send the Hey! sword. ngiyangena I endumbeni enter where the shrine ngiyangena endumbeni I enter the ngiyangena shrine. endumbeni I enter the ngiyangena shrine. hey Penetrate the Hey! shrine. nazo nazo That is it. That is it. nakho igama lakhe ngilikhiphile Oh, nangu enyakazo she's wow. hey hey I'm fighting Ngiyalwa, ngiyalwa. I'm fighting Ngiyalwa, I'm fighting ngiyalwa. ngiyalwa hey Fighting. ngilwa nemoya njengamanje ngiyafinjwa There's an evil spirit. Someone is stopping the prophet. njengamanje ngiyafinjwa Someone is stopping the prophet here. ngiyafinjwa njengamanje hey Prophet right now. hey igama lakho ngilikhiphile Your name is out. igama lakho bani What is your name? bani igama lakhe What is your name? Yandiswa Dlomo. yandiswa Yandiswa. Dlo. yandiswa Yandiswa, huh? uphelisiwe You namhlanje are delivered today. yandiswa Yandiswa, come to stand the up prophet. stand up bheka Uma. ukuphi la khona buka abantu kuphi You look at the people. ithi baba umprofeti Say, Father prophet. ithi baba umprofeti Father prophet. strong kakhulu lenyanga This one is very strong. ay strong kakhulu lenyanga angazi ngabe ngibiza igama layo I can even mention Konke the name. nesibongo. Say name. manje ngisazobuya enkandla I'll go there and angazi Sooner ngizolala or kanjani later, I'm namhlanje gonna sleep today. angazi ngizolala kanjani No, I'm gonna sleep today. ngempela nami ithi ngikubhasele My child, let me Ithi give you ngiqinise ngoba angahle something, ayibuyise let me lento. empower it. Lokhu- May bounce lokhu back. usemgade ngemuva. Come, support Gade her ngemuva. behind, support her behind. nangamandla There's ngiyakuqinisa power. I'm empower you. I'm fortifying Gade you. ngemuva. Be careful behind her. I'm fortifying you. Be careful behind Gade her. ngemuva. Be careful behind Gade her. baba. Be careful behind her. ublo mfana omncane A young boy, ublo where mfana mbuseka a apha young mfana boy, let her come in front. Let her come to the prophet. Young
Thank you. Yabo. Come to the prophet. Uphelisiwe. You are delivered. A snake. No. It's a snake. It's a serpent. Moya wenyoka. Spirit of serpent. Moya wenyoka. Spirit of the serpent. Moya wenyoka. Moya wenyoka. Yes. Spinning. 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 Yes. Yes. Spinning. Yeah, put me like that. Yeah, put me like that. Yeah, put me like that. Yeah, put me. That's all. That's all. I push the pump. Oh, it's scary. Yes, that's all. That's okay. That's okay. That's okay. Give up it. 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 Lento ehlupha lo mntwana. What is disturbing the child? Lento ehlupha lo mntwana. Troubling her. Lento ehlupha lo What is mntwana. troubling her? Ngiyaqala ngiyayisebenza. Initiate treatment. Ngiyaqala njengamanje. I start now. It's okay. Yes, sir. Better. Yes, sir. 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 Ubani wena la? Who are you? Ubani wena? Who are you? Nifunani? What are you doing? Nifunani? What do you want? Nifunani? What are you doing? Wenzani kuyi? What is your mission? Mama. Mother. Umoya wenkosi ophe The kwami. Spirit of the Lord is upon the prophet. Uyaqala ukumsebenza lo mntwana. Let me initiate the deliverance. Umoya wamandla. Spirit of the power. Umoya wokuqaqa Spirit to isibopho. resolve the Umoya ties. wokuqaqa imimoya. Spirit to resolve the ties. Umoya wasezulwini. Spirit of heavens. Umoya kaJehova. Spirit of the Lord Jehovah. Uyayikhulula lo mntwana. Releasing the child. Uyakhululwa. Release. Uyaqala uyasetshenzwa namhlanje. Started. Ministry. Delivered. Okay. Port Danford yini le uyazi lapho? Do you know what that point? I'll see now. Ngiyabona. Mama? Mother. Mama Yebo uyaqala ngiyakwazi ukuza? Port and Fort. Mama uyaqala ukuza? Is the first time to come? Angiqala ukuze ngesonto bengikhona la. Kodwa awuzanga kuyi one on You one. come to one on one? Bengazanga ku. Uyaqala ukukhuluma nami. First time to speak to the prophet. Ngizwa umuntu Yes, ethi someone. kukhona into elande Isn't it collected? Port Danford yini le? At Port Anwar. Do you know Port Indawo Anwar? yasempangeni baba. Kuyindawo. Yini le nto injani? How is it looking? Okay. Mama, Mother. now Manje. kunento eyenzakala awusina Something is happening. ngibona I can see. ulwandle. I see the sea. Yebo baba kuseduze kosolwandle. Wathi umuntu wasezulwini Spiritual being says, aqale ukumsebenza let me start kunento to initiate eyenziwe treatment. Something is done there inyanga. by the native doctor. Noma ngibize isibongo Well, I sayo. can mention the surname of the native Kunento doctor. ona mama umuthi Mother sorcery charm, oyinyoka serpent-like, olandwe enyangeni collected from the native doctor yakwamkhwanasi. of the Mkhwanazis. Yebo ngiyezwa baba. But now ngifuna lo mntwana ubuye naye futhi ngeSunday ne. Bring the child Yebo, back on Sunday. Ala So, manje ukulwa nayo I'm inyoka. fighting now. Futhi okunye Starting to kukhona fight with it idlozi now. la khona ngisho There's an isiphiwo. ancestor, Yebo, baba. including a gift here. Why ola mama? Ah, Lo mntwana ola mama the uthi child- umoya Spirit wasezulwini says from lo heaven, mntwana uzohamba heaven uma will ngabe run.
uma ngabe ungamlate If you don't bring the child on uzawuhamba Sunday, ungaphindi she'll go umthole. and abscond. Yebo baba vele ujwayele ukuhamba uyahamba simthole kwamanye ama drop ukuthi kube khona into imhlebelayo ithi akahambi azatholakala esetholakala emaphoyiseni ekuthiwa simlandi Wathi ngisize baba, ngisize mprofeti, Help me, prophet. wathi umoya kaJehova Spirit of ophe Jehovah, kwakho mprofeti, within you, prophet. awungisize Let it ngomntanami, work for my child. makakhulule Let umntanami, my child be released. The ingelosi yakho baba angel of your father, mayihlale phe kwakhe lo let it mntwana. rest upon the child. Ngizomsiza uthi I ngisize shall baba. have. I shall have. Lo mntwana unanesiphiwo The mama, child is gifted. anaso igift Spiritual. ekamoya. Spiritual But one. now Manje, ngizomnikeza insebenzo Shall manje give ezomsebenza ubusuku bonke minister akaligezi to ikhanda. her. Ngesunday Ministry ngifuna ubuye naye la initiated at mama 9, ngoba bring her uma Sunday ngathi song. ngiyaqala la If I start kushawu now. 7 isikhombisa, ihora lesikhombisa, kanti 19 Sunday hours. ngizobe ngithandazela Ngesonto, I'll be ngeSunday. praying for the people, i-deliverance. Nansi insebenzo, There is a nansi treatment. nansi ngene, Deliverance. nansi ngene, Deliverance. nansi ngene. There's a song. Yakhanda insebenzo, yakhanda. Yakhanda insebenzo. Now, deliverance. Thina sibona bakela. Yeah. Yashisa la. Yashisa la. Yasha. Benny. Yasha. Yeah, Benny. Yanshisa. Yanshisa. Yashisa la. Thina sonye asesa lapha. Ngithonye ukuthi nimlande. Someone sent you to collect her. Ukahambe imkhiphe le. yebe yamkhipha Uthi? izinyanga sezizantathu ehamba lokho into ingiqala kodwa ngo2020 Ngizamsiza ke mina mama uzobuya uzongibonga. yebo I shall Ufike- minister to ufike her. Come back and mavula thank kuvaliweke her. The namhlanje. opener of the closed doors. Ufike kunogwaja kagesini The electrical namhlanje. rabbit who came Abanye to bambisa today. nogwaja So they kagesi. call the prophet Ngeke electrical ngikhokhise rabbit. ngisho ama-1,000 And don't uzobuya be wena praising uzongipha imali. Nkulunkwane, just But bring the njengamanje child ngiqala home. ukumsebenza. Now, I'm Yebo, initiating the ministry to her. Mama funeka ukuthi uphinde umthwele intambo You yami must also get the strip of the prophet. mawubuya la. If you come, Umthwele intambo. buy the Inkosi strip. inkosisa. God bless you. God bless you. Nkulunkwane anibusise. Sanibonani Maqhawe, igama lami ngiuNomvula ngwakaSikhakhane eMnambithi kodwa ngihlala ePambridge. Ngizocela ukubonga kubaba umprofeti. Ngafika lana nginenkinga ngangikleme imali kaRaf ngo2018. Sekwathatha isikhathi sengixabana namalawyer singasazwani noma ngiye office engasangifune office singasazwani ngase ngeza la ku 111 kubaba ngalethi document yami ubaba wayikhulekela wangitshela ukuthi uyayibamba le mali akuphelanga isikhathi eside imali bangifonela yaphuma ngithenga imoto ngizocela ubaba angibusisele imoto ngizobonga nawo 2000. Ngathi mncane amen mase kuthiwa 2000. Nkulunkwane ezimbili. Zamarana. Noma khona ungabazi uthi hey manje iya. Amen Maqhawe, igama lami uNkosinathi wakwaBhekiswayo. Ngihlala la eDavidson eBenoni. Ngizoletha ubufakazi lana, ngithi ngizobonga kakhulu ngento eyenzakele kimi eyisimanga. Akusikudala la ngifikile ekhaya. Kodwa ngisele saye enkonzweni le yasempophomeni. Kwavuleka izinto ngahamba ngayo applyela ukuthi ngikwazi ukuthola imoto. Ngikhuluma kanje nayi imoto imile lapha ngaphandle. Amen. Siyabonga ngibonga kakhulu ngibonga lesala encabini. Cela ukuthi ivikeleke le moto oyenza umsebenzi ngoba ushilo ubaba wathi ezinye izinto siphiwa amathonga wala ekhaya kusiyona eyami le moto kodwa yamathonga mayenza umsebenzi okahle kukhanye ngiyabonga. Sanibonani Maqhawe asenqabeni. Mina uMagri Mkhwanazi from Amsterdam in Mpumalanga province.
Sifikela eNqabeni ngoMay this year. Ngihamba nonkosikazi wami sizoqela usizo mayelana nebhizinisi belingahambi kahle. Kuze kube manje nje kunomehluko omkhulu owenzakalako ebhizinisini. Sesize sakhona nokuthenga imoto sinonkosikazi nazi iKia. Siyabonga uGqobo laseNqabeni. Kwangathi nabanye bangasizakala njengathi njengoba sisizakele. Inkosi ibusise wonke umuntu abusiseke eNqabeni. Siyabonga. Sanibonani Maqhawe. Yebo. Mina nje ngiphakamele ukubonga. Kuningi engingakubonga futhi mangathi ngiqala ukubonga manje awukungase eminyango. Kodwa nje kwanamhlanje bengizobonga engilwesini naseNqabeni. Ikwazile ukusipha inhlanhla njengoba behlezi esithandazisa esithandazela ukuthi sibe nenhlanhla. Inhlanhla ifikile ke nangakithi kaNdlovu. Sikhona ihashe elimhlophe nje lifikile bese libonga lapha baba ubelibusisa lapha. So ngizophakamisa ukubonga kakhulu engilwesini. Amen. When you know